see vula angazi ngathi ngafaka in la ingenishe la ivule nala ichache la chache uthi ngiscam ngoba ngitshela ngokuthi wena izangoma i-cult. It's a cult. It's a cult. Nami ngikuleyo cult, ngi-cult kwamina. Ngi-cult kwamina. Understand, understand. Yobona isangoma sithi ngiyazazi mina he isangoma mbumbuka abazi next lapho futhi ngiyeke mina. Ngeke he mina ngizokulapha mina he no izangoma ziclaima nje ngelona ziclaima nje ngobuthakathi futhi ubuthakathi ibula inqondo futhi yazi thinginekeleni you are trying so hard but mina ngifuna ba relevant way mina didn't ask for ukuthi I should be known. It happened. Angazi ukuthi ningaze kanjani, angazi ngifike kanjani la ngikhona kwenzakele zangiphume ngiloku ngithi hey come follow me bengazi nokuthi kuya followana ku social media mina bengidom ngabi when it comes to social media. So nje so into engizokutshela yona nje concentrate. Isangoma ungakhohlwa ifakela isho nami isangoma isporo esigcwele isurichi esigcwele udaka silinde mina ukuthi ngiwe. Asisho futhi asisho bheka umlomo wami ukuze understand